Nina bendlula mithi edla kwezindi ihlahla nazi indaba ze1 KZN TV nifundela uphilano kaCebe khulu kamzimba umntwana uyakhuleka. Nazi ihlokwana zethu esithizo ezihamba phambili namuhla. Isilo sihole imashi sikhuza udlame lobulili. Sishiye kukhalo isichotho edumbe. Kanti ingqayizivele yethuba kumfundi welekamthaniya. Sanemukele nina bakambombosho omnyama kwindaba zethu ze1 KZN TV. Isilo uMisuzulu kaZwelithini sihole imashi ehlanganisa abesilisa ngenhloso ukubakhuthaza ukuba babambe iqhaza kulwisana nehlava sokuhlukumeza ngokobulili. Le mashi bibanjelwe eThekwini KwaZulu-Natal namuhla. Isilo uMisuzulu kaZwelithini uhlabe ikhwelo lokuba kubikwe emadlozini ngesihlava sokuhlukumeza ngokobulili esibhekene nenakuleli njengendlela yokulwisana naso. Lento le isingango ukuthi ikuyobikwa esibayeni emadlozini ngoba isithanda ukuba yinkinga kakhulu. Phela uma sekusehlule asikunikeza abangasekho. Asazi koyoganga emva kwalokho. Sesibikile thina sabopha ngisho amafindo. Ngoba Zulu asibo ukuthi inswela boya phela inswela boya egila lemkhubu akusiyo umuntu lento yayisho umdlokombani ukuthi aningibuzele kulabo abantu abadlwengulayo nabahlukumeza abantu besifazane nezingane ukuthi ngabe baseyabantu basanukwesaba akaze sesabe. Cha siyaxoxa ngifuna ukuyifunda phansi lezi ngoba siyaxoxa nje. Angithanda ukunikezwa umlungu ukuthi hamba ubatshena ukuthi cha ngifuna kusukela enhliziyweni yami ukuthi uma ukuthi ukhona la uyakwenza. Thatha enkosini yakho ke namhlanje ukuthi namhlanje ngihlukana nalento kuyeke ngiyacela ukuyeka usucelwa inkosi yakho ke manje. Indlula mithi ibikhuluma namadoda eThekwini ngemva kokhola imashi nokuthula ukuhlaba ikhwelo kwabesilisa kanye nomphakathi wonkana ukubamba iqhaza ukulwa nodlame lobulili. Itshele abebeyingxenya lemashi ukuthi ke kuyisifiso sayo ukuba nabesilisa babe ingxenye yomkhosi omhlanga obanjwa iminyaka yonke ngenhloso yokufundisa izingane zabafana ukuziphatha. Kodwa ngutholi kahle ngoba insizwa kazizi kahle ngithi cha lapha emhlangeni angithi abafana bayazi ukuthi gcwele intombi bagcwala ngamabhasi ngathi umcimbi wabo kungeyi umcimbi wabo bagcwala bayofuna lezi intombi kuyinto enhleke leyo. Ngiyathanda isizwe sami ukuthi sande. Kuvele ukuthi ke ucwaningo lwakamuva luveze ukuthi iningi labesifazane libulawa abazwana nabo ngokuthando. Yize kunjalo sikhulu nesibalo sabesifazane abangabahlukumezi. Umlayezo wethu uclear uthi i-gender based violence yokuhlukumezeka kwabantu besifazane kuyenziwa abantu. Ngakho ke kungaphela singaqeda vele. And okustablisayo namuhla lesikubongayo ukuthi iGoodman Foundation ihamba kanye nepatron yayo isilo samabandla inkosi uMisuzulu ithe asiyithathe thina singene emgaqweni kanye namabutho sizothi hayi egameni lamadoda thina sihlukumeza abantu besifazane futhi abantu besifazane kufanele bangahlukumezeki. Siyakubonga kakhulu ke lokho egameni likahulumeni egameni likamongameli ukuthi isilo samabandla sikuthathe sikwembese isona ukuthi hayi bantu bami phansi ngokuhlukumeza abantu besifazane. Le mashi ibizinyaziswe amabutho izintombi nabanye eindabeni ze1 KZN TV kubi kuntombi khona Mvubu ngeseThekwini. Usomlomo uMasipala waseDumbe endla nekaMthaniya uDudu Nhlengethwa uthi sebebhalelwe uMasipala wesifunda saseZululand ukucela kusizo ngemndeni ekhahlamezekile ngenxa yesichotho ebesihlasele kuleli sonto. Kulesichotho ke kuthinteka imndeni engaphezulu kwenkulungwane kanye nezimoto eziningi. Senzima isimo eDumbe kubanikazi bezimoto ezithintekile namakhaya abantu. Umonakalo ube mkhulu kakhulu noma ungathathanga indawo zonke kodwa angazi ukuthi lesi siphepho besihamba kanjani sihambe sikhetha indawo bese sikhulu ngalendlela ukuthi imoto zipotokile
kothayela ezindlini besithi masishaya kubhoboke imbobo kunembobo nje kumanje abantu bahlayela uvalweni ukuthi mayengakahle ifike imvula abazi ukuthi bazokwenza njani ngoba vele kufanele ukuthi bahleli phandle bahlukumezeke kakhulu ke abantu kuleyo mizi ethintekile. Izikhulu zalo masipala zivakashele lemizi kuleli sonto ukuhlola umonakalo. Lapha ngathi umonakalo omkhulu kakhulu ingxenye kaWard 8 ebizwa ukuthi iPhalafontein kwendlule njalo kuyema ngosuthu kwendlulele eBilanyoni nasedolobheni ke imbala mningi kakhulu umonakalo wenzekile khona. Miningi imindeni ethintekile singabala nje ukuthi mhlawumbe it's over 1000 imindeni yona ihlukumezekile. Abanye baselidengwane izindlu ziyavuza njengoba sikhuluma. Lo masipala uthe kwamanje lokhu usiza baseline kumphakathi kodwa sebefaka isicelo kumasipala wesifunda iZululand ukuze udlulise kuhulumeni wesifundazwe. Siwumasipala kuncane kabi sibasize ngakho ngoba nathi siwumasipala omncane isection yakwa disaster asinalutho kodwa nje sikwazi ukuthi sihlonzele umizi sibhalise sendlulisele eminyangweni udistrict uzobe sendlulisela kuprovince sicelile ukuthi sicela ukuthi baselekelele kulabantu abakhahlamezekile kulesi sichotho besikhona. Ingaphezulu kwenkulungwane imindeni ethintekile. Ngoteboho Sibisi wezindaba ze1KZN TV ku Channel 261. Unyalo inyoni esandleni umfundi wesikole samabanga aphansi eMalokazi eThekwini iWindy Heights Primary School KwaZulu-Natal ehlomula ngumfundazi ongandelebane okufunda esikoleni sikasaziwayo waphesheya kwezilwandle eMelika uOprah Winfrey. Lo mfundi uthi ukusebenza ngokuzikhandla naphezulu kwezimo inzima ikhona kumbekeke ethubeni elihle. Kucishe kwamphazamisa ukungenela imincintiswano eminingi umfundi waseMalukazi ozobhekisa amabombo kwaNdonga ziyaduma ngonyaka ozayo njengoba ethole umfundaze esikoleni sezingane zamantombazane ekhaliphe ngokweqile. Kusho kukhulu kumina ngoba kuzongivulela iminyango eminingi nanokuthi futhi mina indlela engisebenze ngayo ngisebenze ngokuyikhandla ngayimisela ngazazi ukuthi ngifuna ukwenzani. Ama challenges engihlangane nawo ukuthi mhlasimpe sekunama competition amaningi ngangenela esikoleni gcineze amanye ama lessons sengawatholi kodwa bekungisiza ukuthi benginabo makhelwane abafunda eclassini bengithatha kubona ama exercise mase ngiyafunda. Okunye ukuthi sibe kuba khona emsindo ngithi ngiyafunda kodwa bekungisiza lokho ebengikwenza ukuthi ngilinde uze wehle umsindo ngize ngifunde. Ngimdala ngifundela ukuthi ngibe i-chartered accountant ngoba ngifuna ukwakhela abantu umsebenzi ngishintshe isimo sabantu abaningi ingane eziningi ngikwazi ukuthi nginika amabhasari zikwazi ukufunda zithola amathuba njengoba nami ngithola ithuba. Leli thuba elingqayizi vele kalizanga kalula njengoba lo mfundi kudingeke ukuba ke abhale izivivinyo ezahlukene ukuqinisekisa ukuthi ke ngakube ukufanele ukuba ingxenye yabafundi baqhusho lesikhungo kanti lokhu kucishe kwamdikibalisa. Uthishanhloko weWindy Heights uthi ke uqoqo kwalomfundi kuzobakhuthaza ukuthi ke baqhubeke nokuhlwela abantwana abenza kahle izikhungo ezobabeka ezingeni lomhlaba. Uthina esikoleni ngilokho engiphindaphindile ebantwini ukuthi ngaye akuzuba ukuqala umntwana ozoya eSchool of Opera. Ngaye uyosivulela amasango njengeWindy Heights Primary. Kodwa sibuka ukuthi lokho esikunikeze khona abantwana naloko kwenzeke kuyena ikona okuzokwenza kube khona healthy competition kubantwana bala. Akekho ngekafuna ukufunda athi ngifuna ukuyophela ngeseSchool of Opera. Noma ingayiphi indlela noma ngasesiyona le ndlela kodwa wonke umuntu nathi sizozama ukuthi konke ke mawungasayitholanga ngale ndlela le kade ithola mangabe ngasafika ithubeni njengaleli iyiphi enye indlela ekwenza ukuthi ukwazi ukuthi uapply kulesa sikole ukuze umntwana ngoba sine show siyisikole ukuthi akupheli ngo2025 nangomunye unyaka soba nabo abaya kulesa sikole. Umama walomfundi uthi ke usethemba ukuthi nguye ke ozoguqula isimo sasekhaya njengoba behlala kulindela kanti uchaza ngomzima abefunda ngaphansi kwabo. Term 3 ngaze ngasho ngathi ingane yami ngazi izobhala kanjani esikoleni kwangangoba umsindo owawukhona nabantu izinto abazenzayo ngaphandle phela abantu abanandaba ukuthi lapha khona umfundi khona umuntu okanjani izinto besihlangabezana nazo singane noma itadisha ayisakwazi ukuthi itadishe ngendlela umsindo kwangangoba ibize icuphe iwash ukuthi mase kwehle umsindo
bese iyaqala phansi futhi itadisha ngingazi ukuthi kwamina uthola ukuthi angizwa ngesikhathi ecuphile kodwa ukucupha kwakhe yena uzobe sevukile ngithi ngiyaphaphama hawu khanya ugesi uyafunda izinto bengeke ngibhekane nazo ezibhlungu kepha kodwa ke uNkulunkulu konke lokho kususile kimi phezulu kwamahlombe ami nakuyena ngoba ubesha ukuthi ngisho sengifunda grade 8 ngizophila lempilo la ngaze ngathi ngicela ukuthi ngcono masufunda grade 8 ngikuthathe sihambe siye ekhaya. Indabeni ze1 KZN TV kube umuntu omkhona Mvubu ngiseThekwini. Umnyango wezokuthutha KwaZulu-Natal ukhiqabeza inkampani yamabhasi KZN Bus Service inkontileka eminyaka emihlanu ngaphezulu ukuba iqhubeke nomsebenzi wokuthutha umphakathi ezindaweni zamakhosi ngaphansi komasipala uMlalaza eShowe enyakatho neLukaMthaniya. Umphathi wale nkampani uVito Mangaru uthi lokhu ngenye izinto ezibezinhle abayizuzile kulonyaka. uMangaru kusho lokho njengoba le nkampani binomcimbi wokukromelisa izisebenzi zayo ezenze kahle kulonyaka ubumcimbini kubukade useShowe Hills eShowe. Inkampani yamabhasi athutha umphakathi KZN Bus Services ngaphansi kwe-umbrella i-Ishwan Mangaru ibe nomcimbi wokubonga kabashayeli abenze kahle umsebenzi wabo kulonyaka nokuwumcimbi kobanjwa minyaka yonke ngenhloso yokukhuthaza abasebenzi. Lo mcimbi ke ubungagcini nje ngokuqomelisa abashayeli kodwa ke uphinde uhloniphe amakhosi ezindawo lamabhasi ke ahambela kuzo. Osomabhizinisi bendawo, amakhosi, izinduna abebemela umnyango wezokuthutha bebe yingxenye ke yalomcimbi. uVito Mangaru ongumphathi kule nkampani uthi ke ngaphandle kubambisana kwalezi inhlaka ezithintekayo ukusebenza kwabo bengeke kube impumelelo. Lo mcimbi ke owokubonga ukusebenzisana nokuqhuquzela abasebenzi ukuba baqhubeke nomsebenzi omuhle emphakathini. Without a collaborated effort by all parties, our operation wouldn't have been able to run. So today is just to thank them and for wishing them a very good New Year, Happy New Year, and to work with each other going into 2025. Yizeke noma ukusebenza kwabo kungelula njengoba imiphakathi eminingi abayisevisayo isezindaweni zasemakhaya lapho ke ingqalasizinda ingekho yinhle. uVito unxuse kuba kulolu daba lusukunyelwe ngokusheshsha ukuze nokusebenza kwabo kube lula. Road conditions that we are experiencing in our operation. And I'm hoping that the leaders here that are present today, we can sit down and see how best we can combat this problem that we're experiencing, because it's affecting our buses, it's the maintenance of the buses. So we're hoping that these road conditions get serious attention. Ngaphandle ke kwamabhasi athutha umphakathi, le nkampani ke iphinde ibuyisele ezindaweni zamakhosi. Lokhu ke kuhlanganisa ukwakhiwa kwezikole, amahholo, izikulisa nokunye kufaka ke kwamanzi nezinye izinto endaweni. Le nkampani ke isiphinde yengezelwa ke inkontileka yeminyaka emihlanu ngaphezulu isebenza kule ndawo ithutha umphakathi nongezinye zezinto ke ezinhle abazizuzile. In a very good 14 years, and Ishawa became our home. We built up a relationship with everyone in this community, and we run a very tight ship here. And my penalties are down, overtime is OTRs are down. So without the good support structure, we wouldn't be able to be this successful. And I appreciate the department extending our contract for further 5 years. Imeya yaseMlalazi ikushayela elikhulu ihlombe ukuvuselelwa kwenkontileka yale nkampani njengoba ke ilusizo olukhulu ezindaweni ezakhela umasipala uMlalazi. Thokozisa kakhulu ukuthi inkampani yabo iphinde futhi yethayiselwa eminye iminyaka esihlanu. Yini sithokozele lokho ngokuthi banolobu budlelwane kakhulu nomphakathi waseMlalaza abawusebenzayo. Kanti futhi nanamakhosi banobudlelwane obukhulu namakhosi. Ayikho ke into ebusiness noma ngabe yiyipi into eyisebenzela umphakathi edlula ukuthi wakhe ubudlelwane obuqinileyo. Lesigezi indaba zo1 KZN TV nginguSamgeliswe Nqulunga ngiseshowe. Ake siyitolene nabesilo sophinde sibuye futhi nezinye zendaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1 KZN TV. Nazo ke zona ehamba phambili namuhla. Isilo sihole imashi sikhuza udlame lobulili. Sishiye ekhalo isichotho eDumbe. Kanti ingqa izivele yethuba kumfundi weLukaMthaniya.
Uwela kanzima umphakathi osebenzisa ibhuloho labahamba ngezinyawo eMthwalume enyangweni kuward 11 njengoba uthi kade wawufaka isicelo sokuthi lakhiwe kodwa ke ungaphumeleli. Uthandeka Gumede uthi bazakhela ibhuloho kodwa kaliphephile. Uthi inzima ke impilo yabo bewumphakathi njengoba uma ngabe kunethile baphoqeleka ungalisebenzisa leli bhuloho abazakhela lona ngoba nakho liyingozi. Abhekana nobunzima kanje amalungu omphakathi wasenyangweni eDark City kuward 11 ngaphansi kwamasipala uMzumbe uma kufanele bawele kuleli bhuloho. Lo mphakathi uthi wazakhela leli bhuloho ngoba le ndawo bayisebenzisa nsuku zonke ukuya edolobheni okanye abantwana uma beya esikoleni. Inenkinga yaleli ibridge. So uphelile u20 years siphila kabuhlungu sihamba kuleza ingodo esizakhela thina sabantu emphakathini. Ogogo abahamba ngeinduku bahamba kulona leli bridge bayawa. Izingane ezesikoleni grade R kunabazali abangenayo amandla okukhokhela izimoto. Izingane zihamba lama unengane encanyana kuyaphoqa ukuthi ngezikhathi zeimvula mowazo sibridge ligcwele uyavuka ekseni ulungisa ingane uyayibeletha uyoyibeka emgaqweni mayibuye esikoleni uyayihlangabeza. Uthi bacela ukwakhela ibhuloho nomgwaqo. Sicela ukuthi silungiselwe noma kunga ibridge nje nomgaqo ngoba nendlela isuka lapha phezulu inobutshani namazolo kunezigiqi ingane ziyawa kuze kuyophumela ngala emgaqweni. Ogogo baphila kanzima. Isaguga sichaza ubunzima bokusebenzisa leli bhuloho. Leli bridge liyinkinga kuthina ngoba thina sibadala asikwazi ukuwela kulona. Izinto zokuhamba mangabuye ezitolo uzodlula kuleli bridge. Yingane mazi esikoleni zidlula kuleli bridge. Masiye emasontweni sizodlula kuleli bridge. Noma ngabe umfula ugcwele kufanele sikhumule izicathulo singene emanzini. Uqaphela ukuthi nje ungamuki kuphela siwelele ngaphesheya ukuze sikwazi ukufinyelela kule ndawo esiyakuzona. Siyacela ukuthi sakhelwe leli bridge ngoba leli bridge yilona elizokwazi ukuthi lisisize. Umgwaqo awukho asikwazi ukuhamba sizofinyelela kwakhona lana sihamba kanzima siyawa. Mina kuleli bridge sengiwe izikhathi ezimbili. Ngelinye ilanga ngangiyesontweni ngawa qede ngangcola ngaba manzi kwadinga ukuthi ngiphindele ekhaya ngiyoshintsha. Uma ngabe kugula umuntu kule ndawo kufanele ukuthi athwale imoto azikwazi ukungena ngaphakathi. Ikhansela la kuward 11 lithi njengesithunywa somphakathi udaba lomgwaqo nebhuloho walifaka kwamasipala uMzumbe. Nami ngithema ngifika ngawulalela umphakathi thina sibhala phansi sisubmit emkhandlweni because iproposal ithi kufanele kube ukhonkolo kusuka phezulu kubile le bridge uwelela phesheya. So now mawuthi uyabuka lo mfula uhlukanise imphakathi emibili ehlukene but i-challenge ukuthi umphakathi ungala izikole zonke zingale. So now ikona ke bekhala ngale ndaba. So sisalindileke i-response nathi. Ukhulumela umasipala uMzumbe uphawulile. Idaba lebridge umasipala waqala ukulakha kodwa kusho ukuthi imali ebekelwe ibridge yangeneli ngebudget adjustment ezoqala nje maqala unyaka ozayo 2025 izoba khona imali umkhandlu ozozama ukuthi uyifaka ekuthini uqedelelo umsebenzi bese ukuthi udaba igumbi access road luzongena ohleni le ma project azobekwa phambili ekuthini umasipala ungenelele ukuthi uwenzele umphakathi. Lolo hlelo lelo i-council ezofanele ukuthi il-prioritize kulawo ama project ezoba prioritize kuyomela ukuthi bekhona izoba khona igumbi access road ukuze yakhiwe umphakathi wakwethu uthole ukusizakala. Lo mbiko beniwethulelo uZamando Sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisemthwalume. Bathole izeluleko abahleli bemicimbi njengoba sokuyisikhathi samaholiday kaKhisimusi eMgungundlovu. Lokho kwenzeka ngesikhathi ke kwethula ngokusemthethweni uhlelo lemicimbi yakulesi sikhathi. Laba bathi isikhulu kwisikhathi ngokwenza imicimbi kepha abahleli bagcina bengayenzi inzuzo ngenxa yemigomo yamadolobha. Umasipala waseMsunduzi khona eMgungundlovu ube usuzibophezela ekutheni ke uqinisekisa ukuthi izakhamizi nezivakashi ziyakuthakasela kuba kuleya ndawo. Imeya yomasipala uMngeni uChris Pappas uthi kusezandleni zabo ukuqinisekisa ukuthi izivakashi
ziyazi ngezindawo zokucebeleka ezikulomkhandlo. Njengoba sekuzongena uDecember noma usungenile uDecember ifestive kubalulekile thina njengomkhandlo simema abantu lana emngeni uzovakasha indawo zethu. Siyazi ukuthi makufika abavakashi kuzojabula indawo noma kujabulela indawo bafika bazothenga impahla zakhona baye kuma restaurant bese umnotho wendawo uyakhula makhulu umnotho wendawo abantu bayaqasheka maqasheka abantu isinto bakwazi ukufaka etafuleni. So umsebenzi wethu njengomkhandlo ukutshela abantu base South Africa yonke ukuthi thina sinendawo enhle sinendawo ephephile sinendawo ehlanzekile abantu mabefika lana bazojabula babona lokho khona. Upurpose uthi zikhona izingqinamba zengqalasizinda ikakhulukazi yomgwaqo. Imigwaqo iba inkinga kwezinye indawo so lemigwaqo bakhala ngazo imigwaqo ye Department of Transport ehlela ngaphansi kwa Honorable MEC uDuma kade sokulimbhalelo uMEC simcela ukuthi alungise imigwaqo yethu kodwa akaphenduli nokuphendula kodwa lokho sekujwayelekile so into esizamayo ukusebenza namankampani njengoSAPI nathi njengomkhandlo nabalimi ukulungisa lapho sikwazi ukulungisa khona but into ejwayelekile ukuthi uDepartment of Transport akangeni kakhulu endaweni zasemakhaya. Kanti unxuse izivakashi ukuba zingene kulomasipala zingadluli ngendlela. eThekwini uma uyakhona uzoyobhukuda kuphela olwandle kodwa lana emngeni kuningi ungakwenza ungavakasha ama canopy tours kuneziqiwi kunendawo zama arts and culture kunendawo zokudla indawo zengane kuningi abantu bangakwenza lana uma ufuna ukuya eThekwini uyobhukuda kancane ungaya khona ubuye yi-hour kuphela. Ezindabeni zo1KZN TV ngu-Ayanda Dube ngiseHowick. Ake siphinde sithi shelele etolo nena besilo sophinde sibuye futhi nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV nazo kwizona ezihamba phambili namuhla. Isilo sihole imashi sikhuza udlame lobulili. Sishiye ekhalo isichotho eDumbe kanti inqa izivele yethuba kumfundi welekamthaniya. Ake sibheke engosini yezomnotho. Randa kuleli ngu-18.03 maliqhathaniswa nedola laseMelika bengu-22.98 kupondo waseBrithani bengu-19.08 kwi-euro yase-Europe. Intengo yegolide yona ime ku$2,638.34 ounce kuthi intengo kawelo ngahluziwe yona bengu-$72.09 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Ngqongqoshe wezemidlalo kulesifundazwe saKwaZulu Natal umuntu omuhle Khawula uthi bazongenelela ku-double tint umasipala wesifunda iHarry Gwala ongabanga ke ingxenye yemidlalo yamasalga ebanjele eThekwini. Kuyifundo eziyishumi ziyishumi kuphela kuyifunda ezimelelekile kwimidlalo ehlukene eqaleke namuhla. Isifunda iHarry Gwala iyona kuphela ngekho kule midlalo kanti bese kuyiminyaka engaphezulu kwemibili engabi ingxenye yayo. Ngokusho komnyango wezokuxhumana khona eHarry Gwala uNotuthuko Ngubane uthi umkhandlu wathatha isinqumo songayihambeli lemidlalo ngoba wonga imali ukuze uzokwazi ukuyisa izidingo emphakathini. Evula ngokusemthethweni lemidlalo ungqongqoshe ubonga iTheku ngokubamukela ngezandla ezimhlophe. Ngiyajabula kakhulu kuba iTheku lisi hoste ngalendlela esihoste ngayo ngakho ke baba uDokotela uMazibuko with your organizing committee. Thank you very much for a job well done. eThekwini Mayor with your municipality, thank you very much for a job well done. Kodwa ke mhlonishwa ndunankulu kakhulukazi ngiyafisa ukuthi ngibonge bonke omasipala bakithi kwaZulu Natal. Izingane zakho ndunankulu uyazibona zinhle. Zonke wonke ama district mahle imisebenzi yomasipala bakithi kwaZulu Natal. Owetheku uthi abangabazi ukuthi bazoyisingatha kahle le midlalo. As the city of eThekwini, we want to say we are ready to deliver a successful 2024 SALGA KZN DSEC Games. We would like to thank local organizing committee for working behind the scenes to ensure that this event is a success. It is symbolic that we gather at this iconic stadium, the Moses Mabhida Stadium, which played a host to a high-profile football matches during the 2010 FIFA World Cup. It is our hope that you will be inspired to want to play and compete
on the world stage, showcasing your talent at other popular venues around the world. Whether your sport code is netball, football, running, cricket, or any other sport, you have an opportunity to one day represent South Africa on international competitions. It all starts here. Imidlalo khona iqale namhlanje kanti kulindeleke iphothulwe ngeSonto. Ngotebogo Sibisi wezindaba ze1KZN TV kuJaneto 61 ngiseSewini. Ake sibheke nasesimo sezulu esingalindeleka. Nina benyathe emnyama kandaba ejame ngomkhonto ophezulu komzimvubu amampondo ayisaba kuyehlelo kwamzimba umntwana nethimba lonke le indaba sithi khumu. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iTulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.